Bengisaqhubeka nawo ke upart 2 we-Illuminati. Bese ngichazile ukuthi igama elithi Illuminati lisho ukuthi enlightened, okusho ukuthi ikhanyiseleka. Ukukhanyiseleka ke kusuke kukuthola ulwazi noma kusuke kuukwazi. Mawuqala uyofunda noma mhlawumbe ufundela i-degree ngabe ufundela ini, ngesikhathi ugqoka leli jazi leli elimnyama, lelo jazi lelo sokugqoka ijazi elifana naleli egqokwa emkhathini mawusuke ujoyina lenkolo le. Kunendlela ke kwenziwe ngayo masuthusa lezi ziqu lezi kuthiwa kanje, bese ufaka lesi sigqoko lesi sakhona lesi sihambisana nejazi. Konke lezo zinto lezo mawusuke uzenza kungama sign enziwa emkhathini mawusuke ujoin Illuminati, ngoba imfundo nje iyodwa. Imfundo isungulwe uSathane emkhathini. Inhloso yakhe ukuthi evule ingqondo yakho, ekhanyisele wena ukuthi wazi ngokweqile. Emva kokuba ke usukwazile ukuthi wagraduate wena wagqokiswa leli jazi leli elimnyama, ngokwasemkhathini usuke usuqualify ke lapho ukuthi wena usungayijoin Illuminati, ngoba usungakwazi ukuthi uphathe abantu, uhola abantu, njengokuthi nje mhlawumbe mawukuthi uba uprincipal noma mhlawumbe uba upresident. Njengoba niyenibona ke nani ukuthi opresident abavotelwa, kodwa upresident ukhethwa emkhathini ngoba kusuke kufanele kube umuntu abazokwazi ukumlawula. Uma i-Illuminati kwazi ukulawula upresident, kuba lula ukuthi ilawule umhlaba. Ngempela ke futhi uyobone sekupresident, yabona nje opresident kukancane ukuthi upresident engabi ngaphansi kwenkolo ebizwa ngokuthi Illuminati. Futhi mawukuthi uyagoloza ukuthi ebe ngaphansi kwe-Illuminati, phakathi kokuthi kuyaphela ukuthi upresident noma mhlambe efe nje straight. Bese ke emva kwalokho ke usufundile waqoka lamajazi lawa, mhlambe waqashwa ngabe mhlambe uthisha omkhulu kanjalo, uyaqala ke lapho usuyaqualify ke lapho ukuthi ube ngaphansi kwenkolo ebizwa ngokuthi i-Illuminati. Uma usuyijoyina ke lenkolo, ilapho usuzoqala ke unikwe into ekuthiwa i-world order. Lapho usutshelwa ukuthi ke imuphi umthetho ekufanele ushaye, imuphi umthetho ekufanele ulawule ngawo umhlaba. Njengokuthi nje upresident uyakwazi ukushaya umthetho othola ukuthi umthetho ophikisana nabantu bonke, kodwa manje uthola ukuthi lo mthetho lo uphasisiwe emkhathini, qhamuka sekushiwo nje sekuthiwa umthetho omusha uthi abantu abahoshule izisu. Bese niyaxakeka nini ukuthi umthetho omubi kanje uvele kanjani, kanti umthetho osuke emkhathini watshelwa upresident ukuthi akawushaye, bese futhi uyaphasa ngoba umhlaba nje ulawula emkhathini, ulawula Illuminati.